noTobiya noGeshemi wase-Arabia nezinye izitha sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele sikhala noma ngaleso sikhathi ngangingakamisi izivalo emasangweni. OSanibhalathi noGeshemi bathumela kimi bathi, woza sihlangane komunye wemizana yasethafeni lase-Ono. Babehlose ukwenza okubi kimi. Ngathuma izithunywa kubo ngathi, ngisebenze umsebenzi omkhulu, anginakwehla umsebenzi ubuya kumelani ngiwuyeke ngehlele kini na. Amen. Bathumela kane kimi ngaleyo ndlela, ngabaphendula ngokunjalo. Amen. Ngiyabonga ncike Nkosi uNkulunkulu amosise. Amen. Ngiyacela uphinde mfundo basalo verse 3 ngathumela kubona izigijimi ngathi ngisebenza umsebenzi omkhulu anginakwehla uzoyekelwana umsebenzi ngiwushiye ngehle ngiye kini na. Amen. Awuthinte umakhelwane wakho uthi ungehle thinte umakhelwane uthi ungehle makhelwane abantu bathinte ingelosi bathinte ihlalo bathinte ingelosi esihlalweni. Amen. iBhayibheli bazalwane egameni lika Jesu
lisebenzi bayokondana nezitha. Amen. Glory to Jesus. Saphelela iproject likaThixo ngoba sesiqothwa yimpi ngoba seyifikile. Asisayiboni ngakafiki, sibona seyifikile. Enginamandla ukusiboba maseyifikile ngoba asakwazi ukuvuka. Sifana nabantu abazungiweyo. Kanti inhlolo umsebenzi wayo ukuyibonise kude besishaya icilongo. Hallelujah. Amen. IBhayibheli lithi abazalwane lasifunde khona chapter 6 uNehemiya base bezoqeda ukwakha uGangi. Ngiyathanda lapho chapter 2 or 3 lithi iBhayibheli zafika izitha sizobathela amandla sizochafisa icebo labo. Lithi iBhayibheli zafika zamemeza zathi bayini namaJuda engathi ngabheka amaJuda ekaluni eShumayela la bayini namaJuda bazokwakha ngemfucumfucweni bekonde ukuchafisa noma bekonde ubaqeda amandla. Uthi chapter 6 esufundile kwathi uSanibhalathi noGeshemi sebezwile ukuthi sivusa uGange. Usathana nandaba nabantu abanevision, unabantu abenzayo ivision. Nkosi yami. Glory to Jesus. Usathana nandaba nabantu abanaphupho kakhulu. Kodwa unenkinga yabantu abenzayo. Once wenza uchallenge isitha, uchallenge imimoya. Bendibone bengakunakanga iqale bathe uyinkinga lo muntu. IBhayibheli ke lasifunde khona oSanibhalathi noGeshemi sebezwile ukuthi udonga seligangamile nesicapha sesiyafaka, bathumela kubo egameni likaJesu. Bathumela kubo ukuthi asihambe. Engathi ngiyabona uNehemiya usephezulu usezoqeda umsebenzi. Hallelujah. Amen. Zafika izitha zathumela kubona zathi hayibo ake nehlele phansi ethafeni laseOno khona indaba ekumele siyixoxe. Lithi iBhayibheli uma uyifunda le ndaba lithi babehlose ukwenza okubi noma babehlose ukubalimaza, hayi ngoba befuna ukuthi ayibogama lenkosi, hayi ngoba befuna ukuthi bayoxoxa nabo, kodwa bafuna ukulimaza lo msebenzi abawenzayo. Ngiyayithanda impendulo kaNehemiya maye baphendula bethi bengiyawehlelani, bengiyakushiyelana umsebenzi ongaka. Amen. Ngiuyeke ehlelekini. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Ngithi namhlanje ungehli ungavuma ukwehla. Mkhulu umsebenzi owenzayo. Nkosi yami. Noma ungangawunaki wena mkhulu umsebenzi owenzayo. Abanye abavelelanga, abanye abathandasi, abanye abavelelanga ngemkhuleko. Kodwa igama lokuthi bakhona ogangeni. Mkhulu umsebenzi wabo. Ungehli. Jesus. Tshela umakhelwane ukuthi ungehli. Hallelujah. Vusa ngalo bethi ungehli. Ungehli makhelwane. Angogama lenkosi. Ungehli. Hallelujah. Hayi nangabantwana bazalwane. Isitha siyafuna ukusehlisa. Bahlupha abantwana engazuthi wena wedwa ohlushwayo. Bayahlupha bayalenga le. Isitha sikhona ukuthi wena yehla. Ushiya umsebenzi ongako wenzayo. Kodwa noma kulezi inkosi angehli.